Shikonje utheni? Okay. Mina sengiqalile already. Angiphinde futhi ngilibikelele bahlali. Khona into esengiyikhohliwe la ukuthi nginikhumbuze yona. Sengikhohliwe ukuthi ama-stars kumele niwasende kuphi. Ngiyabonga kakhulu ngala ma-stars eningisendela wona. Kodwa bekumele nginikhumbuze ukuthi uma ufuna ukungisendela ama-stars, ungena kuma videos wami. Mawudlala i-videos yami, kukhona la okubhalwe khona show support. Ungena lapho ke. Uma usungenile lapho, hayi, isizokutshela ke yona ukuthi uqonda phi ke ngoba usungenile. So bafethu ke sithi uxoxa nje kancane. Ngike nginitshele nangama videos wami ukuthi ke mfowethu yabona ikakhulukazi abantu besilisa. Nabona ikakhulukazi abantwini besilisa ke lapho ukuthi mfowethu uma ekuthanda nanoma engeza zokuvakashela lowo muntu ungalinge nje mfowethu uthethe imali yakho ogcina kumele ugibele ngayo itekisi uye emsebenzini uthenge i-take away cha mphakele lokho enikudla ekhaya uma udla ubhatata udla ubhotshisi udla ispinach mphakele lokho kudla ekhaya mfowethu uma kuukuthi ngaleyo ntambama ishiya basikho hayi mawukuthi nizolala ngetiye nesinkwa menzele lokho ke angithi lezo zinto ziyesiswini uyolala esuthi mos lowo muntu so mfowethu ngithi ke ngintshe uthi hayi cha umuntu mayekuthanda mfowethu ngeke azanaka into eziningi ngeke azabe nendaba nento eziningi ngeke futhi azabheke nokuthi unani yabo so mphakela ukudla ekhaya mfowethu ungalinge nje uyiphathise ikhanda lidume uthatha imali wena uzophinda futhi ekseni masokumele uye esipanini uphinde futhi uyoboleka imali kabo makhelwane futhi omakhelwane hayi bafethu ayisebenzi nje kanjalo ngeke ngiyazi ukuthi ningilena senihleke naphela ukuthi ngithe namhlanje iSunday sengikhohliwe mina bafethu ukuthi hayi namhlanje phela iSaturday yabo kusho ke ngiphambili ke ngosuku abafethu niyakunaki kodwa lo niyazi nani ukuthi njengoba bese ngishilo ukuthi vele first time yami ukuba live nabo mhlambe ke sokusuke kwathi ukuthuka kancane kodwa ke hayi khulekani akukho okuningi akukho okutheni bafethu so nje hayi injalo nje le ndaba yabo injalo kanti ke futhi enye into omele uyinake kakhulu emntwini wesifazane ukuthi nje unganaki kakhulu ubuhle bakhe ngoba ekuhambeni kwesikhathi lobo buhle buzoshabalala kumele mfowethu unake inhliziyo nengqondo yakhe lo muntu ukuthi lo muntu umuntu onjani inhloboni yopende uma ungalandela ukuhle mfowethu uyolahleka hayi sokudobha kude sokudobha esigageni ke wena usulahlekile ungasazi ukuthi kuya kanjani ke mfowethu uyabona kanti ke kuhle ukuthi umuntu wesifazane mawukuthi usazokhetha umfazi kanje umbheke ukuthi lo muntu unayo ingqondoni lo muntu mayethola imali ucabanga ukwenzani yabo ungatholi ke laba bazothi mabethola imali umuntu ucabanga ubhiya hayi angisho ukuthi utshwala burong kodwa ke nani bafethu umuntu wesifazane ophuza utshwala hayi niyazi nje ukuthi iningi labo ke sayisho ke leyo ngiyivala lapho kodwa ke ngithi mina into okumele uyinake kakhulu ingqondo zakhe lo muntu nokuyiphatha kwakhe nokuyihlonipha ubuhle bafethu baningi bahle la ngaphandle sababona nathi kodwa ke lo muntu mayengayihloniphe engayithandi hayi awukho umshado awukho bafethu umshado so ke ngiphinde ke futhi ngikukhumbuze bafethu ita ungena lapho kubhalwe khona show support nabo mfethu ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kulezi eningisendele zona kodwa ke akuzona lezi eningisendele zona okumele ningisendele zona ungena la kubhalwe show your support hayi
bawungene lapho ke mfowethu hayi shaye khona ubambile yabo so kodwa ke hayi khona kuyashisa yabona nomoya ngathi uyangidisturba nje kancane kodwa ke sotheni njengoba vele ke ngiphume ngithi ngizoshawa umoya so ningakhohlwa ke ungena lapha ku show support ke bafethu yabo ningisendele izinto khona uma usungenile lapho ku show support izokutshela ke yona ukuthi uyapi masuka lapho bese ke uyaklikha ke nawe lapho izokutshela ke way forward ukuthi indlela iphele laphi hayi ngabonga kakhulu wethu ngabonga ngithi ke lento kade sengiyikhohliwe hayi ithemba sengilikhumbuzile yona so ngibe nosuku oluhle bakwethu ngiyanthanda futhi kuyohlezi ngimthanda and futhi ngiyanihlonipha kakhulu ngoba ningomama bami nobaba nabobhuti nabosisi angishiyi umuntu ngaphandle singabantu sonke so siku same position bakwethu ngiyanihlonipha kakhulu ngiyanthanda futhi nibe nelanga elihle ngithi ke hayi mangivale la nabo ngingaze ke gcine sengikhuluma namanga ngoba hayi cha amanga hayi aphilisana kanti ke iqiniso liyaphilisa and futhi iqiniso lami lide kakhulu ngiyazi vele ukuthi niyabelievela kumina nabo and futhi nami ngiyabonga isupport yenu futhi ngiyayibona kodwa ke bafethu hayi ngithi ke mangaze ngigcine sengiqamba amanga ke noma gcine sengiyiluma ulimi ke sengikhuluma into engekho ngithi ke bangiyivalela ngoba hayi cha cabanga ukuthi sengishawe umoya so kumele ke ngizulule inyawo qonde ekhaya yabo so ngithi ke ngiyivalela abakwethu isale kahle